Yey, lo 3 second wena uyangidakelwa. Sanmalani molweni abshe tumelangi. Sanmalani molweni abshe tumelangi. Sanibonani molweni abushengi tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kuzinto ezizathemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje. Siyabonga na wonke umuntu subscribe sacela noma ucinezela ukucinezela kuzoba ukuqala kuthola amavideo mabe soposta siyabonga. Yey izinto ziyenzeka kumaskandi ziyenzeka. Uyazi kubingelela ubani? Ubingelela uye phela bathi utshe kuyahlelela ukhathaza nomkhathazi kodwa kena thiwa suka lamadevana lawo. Hawu madoda, kushuthi sibuyile futhi la izinto zenzeka ngoba ziyenzeka izinto kumaskandi. Hawu madoda ziyenzeka. Kushuthi siphethe futhi ezimbili nje ishisayo be. Zo2. Okay bafowethu kushuthi ngoba sazi sonke ukuthi kukhona ivideo noma sayikhiphayo malona 3 secondi naye la khona ekhuluma khona naye uNavigator umfocwenza. Bekhuluma khona udaba lokuthi uNavigator nomntalabho wakhe thizeni wase u3 secondi asemgweba uNavigator lapha na emgweba ethi akenza into ezithize. Lathi khona esiyenye nje wathi ukuthi kumele luse ephinde futhi eqhubeke njalo futhi eluse namahasha washa amagenza amahasha into enjalo njalo ayibizwe lapha 3 secondi ethi kumele zenze. Manje ke lapha wayekhuluma sengathi uyavuma uNavigator umfocwenza ukuthi uzozenza izinto. Jiki hayibo wasejika indawo uNavigator wathi yey akodwa izolo uNavigator uthini lana usayijika lento manje yena nangempela ngosuku kahle kahle nje washa ipost wakhipha ipost lapha evela ukuthi yena kahle kahle ulibangise ePitoli la sebenza khona wathi Pretoria North la ebheke khona uqhubeka futhi wasepost ukuthize futhi wakhuluma ukuthi yena ngeke eze isidalo izinto akuthiwa akazenze etshela u3 seconds ukuthi azenze waseke futhi ngaphezulu engezela ngenkulumo ke thizeni yasablana kuzoxhumana le esiyodlala njengamanje uyizo ukuthi thini kodwa nazi mhlawumbe sibone isithombe lapho sokuthi wayithini lapha uNavigator ekhuluma khona ngokuthi yena angeke eze izinto ebhala nje ku Facebook la aphinde khona futhi wasekhuluma ngomlomo ke nayi clip yakhona usungayizela. Yey, lo 3 second wena uyangidakelwa. Nimtshela ukuthi ngithemela ela uyangisanganela uyinyanga enjani engenamathwasa kanti sebasho lapho October no sokhelo wayichoma ngabo no chronic abelunga belusi inkomo mangabe ena ufuna umuntu azomenza umkhovu ngithi mina njengamanje akashona ebuildit ifike ethe ngo 10 inch beyipikili ahamba ayoqonqotha amathwasa akhe kube yiwona azowaphendula umkhovu ke hayi mina mina umuntu ngiyamlalela ke ngimlalela ngimbuke nje engipetolile isihlama into engizoyenza isigcino zovele uma engafuni ukwenza lokho ukuthatha amathwasa kwaphenduka imkhovu elokhe engitshela ulwabisho engitshela udoti engensizwa ngumasi ngiyothatha nje ring force ngifike kube yimene ngimphambanisa imhlathi ngayo uma ezongenza ithwasa lisangene. Hayi wemadoda hey wavela wayibeka kanjalo uNavigator umfocwenza lapho ngempela uthi nje akayingeni uthi nje akezi ngeke futhi ezokwenza kodwa umuntu ayibheka lento lena abaningi bayakhuluma abaningi babangele futhi ukuthi wathembeni manje Navigator kwase kuba ukuthi manje nje useyashisa ngempela kasekho manje kuthenini uzoyenza izinto kanti wayivumile abanye sebethi hey uNavigator akusho ukuthi khona la uthole khona onzi uthi bengibona post lapha besha abantu bethi akasho uNavigator mawuthi khona sekuthembile manje ngoba ethi ngeke sazenza izinto kodwa la ungashuvu lokho ku comment section ukuthi ngabe uthembe uNavigator ngoba sekukhuluma kanjena nje ngabe khona kuthembile mhlawumbe noma nje uyithembe yena siqu sakhe awushi kumvo lakho la ngezansi ku comment section bezidlo double lesibili udouble lesibili luthi hayi angazi ngakubona lokho mina ngiqala kulezi insuku lezi nje sikuzona njengamanje sesingasho sithi ezokugcina phela washo utshatha umfoka ngobe wathi siphile insuku ezokugcina shuthi kwenzekile ngoba ukuthi kunomculi lapha ngempela kuthiwa siqongo samaboss angiyazi noma ngibize kahle yini kodwa isiqongo samaboss lana umsandile igama lakhe namtshela lona lobhudulana beposta la kwa Facebook elokho eposta nje nami bengihlala namapost athinta ukuthi yena kahle kahle ushaya igolide kodwa ngayinaki kahle indaba leyo shuthi usiqongo samaboss lana umculi othi yena ushaya igolide bese satha silandela kahle indaba yakhe ukushaya igolide ngoba phela umculi vele ongaqavile ngoba akaziwe endaweni eningi siyana silandela kahle siza ukuthi ushaya ngayiphi ingoma igolide lelo ke noma ngayiphi album mhlambe sizo nje ngayo ngoba amaciko semaningi vele samthola usiqongo samaboss ngempela safuna ukuzwa ingoma samthola usiqongo samaboss sathola iclip yakhe esho naye futhi ukuthi ushaya igolide sizokuzisa ingoma ukuthi thini sithe kodwa ngaphambi kokuthi sizwe ingoma nje sathola ukuthi usiqongo samaboss ukhuluma ngengoma enama downloads awu 1200 angazi ukuthi igolide liyashaya kani ngalama downloads kodwa ake
uzizwele futhi nawe ukuthi ithini video lakho nawe ikhuluma khona echaza ngama-downloads akhe kanye futhi nawe ukushaya kwakhe Igolide ake uzizwele-ke nawe lapho esho usigqoko samabhosi nansi video. Madoda kunzima yalishaya inkabi Igolide. Hayi madoda, hayi akushuvo lakho nawe ngokuzwa mhlambe ngaleli Igolide lishayiwe lana description uthintela ngapha ngaphansi uzothola i-link yengoma yayo isigqoko samabhosi uyizwe ukuthi njani le ngoma lena ekuthiwa ishaya Igolide ongayazi mhlawumbe lapha ekhaya ngoba ngaba ukuthi awuyazi vele kahle nje. Maningi mathi ukuthi awuyazi ngoba abantu abayidownloadile bayi-1000 namanenjana ngaphezulu nje. Ngokwazi kwami-ke mina ukushaya Igolide kudinga ukuthi ube nama-downloads noma ube nama-streams a-exceeda u-15,000 noma ngaphekwa 15,000 ngazi kodwa okwe-1000 ikeke ukuthi nakho kuyabalana ya injalo indaba. Ake ushuvo lwakho bese kuba ukuthi thina nawe sidibana ngokuzayo.